Ngakho-ke kaningi siyabona abangane bethu abaningi, izihlobo, amalungu omndeni abaneqhuma elincane entanyeni yabo, futhi cishe kuthathwa njengengxenye yomzimba wabo, futhi uyazi yile ndlela entamo yabo ebukeka ngayo. Ngakho-ke iningi lezikhathi banenoduli elula, le thyroid. Kukhona indlala yegilo ehlezi entanyeni eneqhubu elincane lapho umphimbo uzobe ubukeka sengathi awubone. Lena yinoduli elula, futhi lezi uma ziya kudokotela abaningi phambilini bese beyahlola futhi ukuze bathole ukuthi yini inkinga benza i-ultrasound scan. Futhi i-ultrasound scan izoveza inoduli, futhi le noduli ngeke ibe nomdlavuza, yinoduli elula kakhulu, futhi iningi lodokotela belizophakamisa ukuthi akukho okukhathazayo, vele uyishiye. Ngakho manje lokho kulinda sekuphelile. Akusekho ukulinda ukuthi inodule yegilo ibe umdlavuza esikhathini esizayo sempilo yakho, bese uya ngemuva ekukhipheni indlala yegilo. Ngaphambi kwalokho, uma ubona inodule, manje singayelapha nge-intervention radiology ngaphandle kokushiya amanxeba, usuku olulodwa lokunakekelwa, futhi ungabuyela emsebenzini ngosuku olulandelayo. Ngakho lokhu ngeke kuphazamise umsebenzi wakho wansuku zonke, futhi le nqubo ilula kakhulu. Kunezindlela ezimbili zokwelapha eziyinhloko esingakunikeza ngeradiology yokungenelela ukwelapha lezi zikhumane zegilo. Okokuqala, uma unonoduli omncane, sizofaka inaliti encane enodulini bese siyishisa. Leli gama lamagama libizwa ngokuthi i-ablation. Ekulawulweni kuba khona ukukhiqizwa kokushisa okwenzekayo, indawo egxile kakhulu, trium fivum, ekhiqiza ukushisa ngaphakathi kweqhubu, futhi eshwabanisa iqhuqhuva ngokuhamba kwesikhathi. Inyanga eyodwa kuya kwezintathu, le nodule izoqala ukunqipha bese iyafa. Enye indlela yokwelapha, i-embolization. Kanjani nini sikucabangela lokhu embolization? Manje uma unamaqhuqhuva amaningi kuyo yonke indlala yegilo futhi yonke intamo iqhumile, ngakho-ke asikwazi ukuqhubeka sishisa wonke amaqhuqhuva, kuyinqubo enzima kakhulu. Ngalesi sikhathi sithanda ukuvala ukuhlinzekwa kwegazi konoduli abaningi. Ngakho-ke ukuntuleka kokudla okunempilo kule noduli, bese inoduli iqala ukunqipha, futhi le nqubo ilula kakhulu. Akudingi ukuhlala esibhedlela isikhathi eside. Akukho ukusikwa entanyeni yakho, akukho mkhondo, futhi kuyi-technology esezingeni eliphezulu kakhulu esisetshenzisiwe. Ekuhlanganisweni singena egazini lendlala yegilo, kuyilapho ekukhipheni siphuma ngokuqondile esikhumbeni siye kuleyo qhuqhuva bese siyayishisa. Ngakho uma ubona isikhumba esikhudlwana entanyeni yakho, noma kunoma yimuphi umngane wakho, umndeni, izihlobo, ungakushayi indiva. Into yokuqala okufanele uyenze ubuthola ukuskena kwe-ultrasound. Futhi kulokho kuskena sithola ukwazi ukuthi mangaki amaqhuqhuva lapho abekwa khona, nokuthi ingena kusiphi isigaba. Khona-ke ungase udinge ifnesi lapho lokhu kuyisitholoji yenaliti enhle, lapho inaliti encane idluliselwa khona, futhi sithola ukwazi ukuthi lesi silonda sinomdlavuza noma cha. Uma sesazi ukuthi hlobo luni lwesilonda-ke ukwelashwa kuyahlelwa, futhi inqubo yokunakekelwa kwasemini ehamba phambili kakhulu, esinayo i-thyroid ablation kanye ne-embolization. Uma ungumuntu ofanelekela lokho, sinesikhungo esisezingeni eliphezulu e-Apollo Hospitals. Ngiyabonga.